ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa. South Africa, Ningizimu Africa, Africa, worldwide, umhlaba wonke jikelele. Siyabingelela. Sanibonani. Molweni, Dumelang Pontyoti Matekwane de Masheroni yenda. Sibingelela koQwaqwa, sibingelele koLesotho, sibingelele koMpumalanga, Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape. Go Northwest nje siyabingelela impela. Sibingelele kakhulu ko Free State, sibingelele ko Cape Town, sibingelele Goli Gauteng Maboneng. Bese sibingelela kuleli likaMthaniya KwaZulu Natal. Elami igama ngingoAndile wakwaNgcobo owaziwa ngelika MC Polobus. Namhlanje ngihambi ngedwa, ngihamba noqweqwe lesangoma oselumkantshubovu kulomkhakha ukulekelela abantu ukuthi bephile futhi bedlondlobale. Omunye ke wogogo lo owenza inhlanhla kumuntu, ungomunye wogogo lo okwazi ukuchiliza nanoma ngayiphi imimoya emibi eklaselayo. Mhlawumbe uyaginyeka ebusuku nezinkinga, ngomunye ke wezangoma ezibatshazwayo nabantu abaningi abasitusa ngendlela esimanga ukuthi uyakwazi ukuchiliza into ezifana nesilwane, into ezifana namashobolo, izinto nje ezifana nezinto ezithunyelwa nabantu kuwe, uyakwazi ukuyilahla ishonise le. Kwakho kunezinto ezigida phezulu kwendlu, uyakushaya lokho ekuphephethe konke. Kungani ngikusho namhlanje lokho? It's because siyalandelela futhi siyawathola ama message avela kini nama VN kunconywa kutuswa kuthiwa hey uMakhosi wangenzela isimanga ngafika lapho kuyena nginecala. Wathi akanawo umuntu wecala, kepha khona izinto angangenza zona bese ngibuya ngizobonga. Namhlanje ngiphumile kule nkila ayitheke bengibhekene nayo emsebenzini, kade ngibhekene nokuthi ngiyoqondisa igwegwe, ngizwe ngomlungu esethi hayi lento ayidlule akusimine ngenze lento. Baningi abantu, abanye batusa ukuthi banabantwana namhlanje kungenxa yakhe, abanye batusa ukuthi hey ziyenzeka uma uphuma kuyena emendweni nje, uma nobe imanyulu, uthando umkhwekazi, uthando ubabekazi, uthandwe umkhwenyana wakho, uthandwa abafowabo bendoda, uthandwa usho odadewabo labe kwaziwa ukuthi bona bachitha kakhulu umakoti, ngoba into ekuthiwa intando iyatholakala kwamakhosi dulela. Mina ngifuna ukukhuluma kube kuningi gogo, asikuphi ithuba ubingelela abantu emakhaya bese uzichaza kafishane ukuthi masikhuluma ngomakhosi dulela sikhuluma ngobani. Mina ngumakhosi dulela emalangeni endwedwe. Ngithike balaleli ngibingelela nonke ngothando lwami oluhlola umhlophe enginithanda ngalo nengilwaziwe nane ningithanda ngalo. Gogo ukusilandisa kafishane mhla ungene edlozini wawukulindeleni ngelinye ilanga ukuthi uyothola unconyo ngaka okwenzakala empilweni yakho njengamanje? Ngangingazilutho, ngangilapha ukugula. Kanti ngelinye ilanga uyophenduka isisebenzi sabantu. Makhosi, kanti ngelanga ngizoba umsebenzi wabantu. Engangingakwazi konke mina ngangifuna ukuphila. Gogo uzothola umunye iziphi izinto lesi sangoma engisibhekile njengamanje esimandla kuzo nezizenza zenzeke uma ufika esigodlweni sakhe. Into ogabe ngazo nje uthi yabona lezi ngiyazenzisisa mina. Ngiyathwasisa mina. Ngigabile kakhulu ngokuthwasisa nangokuphehla amagobongo. Kanti nangokulapha isilwane futhi ngigabile. Kanti nomoya omubi ngiyawuchitha ngisho sunamathele kuwe. Ngiyawuhambisa nje uphumphele kuwe. Ungaphindi ukubheke. Namashwa osuku nawo ayafulathela. Uthini ngedliso gogo? Udlisiwe ubaba kaSpero laphana. Sabafowabo sifuna ukumkhipha lento. Usewashe zewashinika kamakoti. Aya ngilikhiphi idliso. Awulikhiphi idliso. Utho omunye kodwa gogo, mawungalikhiphi idliso, unayo yini intando ngoba sisafuna besithande kakhulu thina bethu? Intando nginayo. Ngiyashadisa futhi. Umuntu engafika kuwena kade tshenwa nabangani bakho uthi awusoze washada, kepha ngokuthi una indoda emthandayo futhi nawo amandla kodwa ibingakubona ukumlobola, iyamlobola. Ufika kumina ukhala uthi gxi, isibhekele ingasakubheki. Ibuye ngathi yasha. Ifike yenza into imangaliso noma ngabe kade ngakulobola. Uyayibuyisa indoda? Ngiyayibuyisa indoda mina. Ayi, yakuzwa mina gogo. Awusilandise ke manje ngokuthi kunomuntu ofika kuwena izothi izinto zami zimnyama. Nginamabhizinisi aseyawa. Kade nginamakhosikazi
axabana namihla namalanga ekhaya kuhlezi kunobuwelewela akusahambi kahle niyendlule kuyinhlola manje umsize loyo nanokuthi yini mawuyibuka ngeso lokuthonga ukuthi esuke edingakala ngempela kulomuntu ofana naleso simo naleso simo esinjalo ngiye ngiqale ngokuhlola ngithola ukuthi yini eyenza konke lokho kuyimake sengikulapha senguvala lo msindo ngoba kuyenzeka kube isichitho esenza ukuthi abantu bangahlangana nobani afuna ukuthatha imithwalo ahamba lishiyelela ekhaya ngiye ngilapha isichitho ngize ngilaphe wona umuzi uqobo bonke sengibalaphile ngize ngilapha umuzi uqobo kwekhona ukuthula kulomuzi okanye idlozi selingaphandle ngililande lapho ngilifake ngaphakathi kube lesizothe ekhaya gogo abantu abaningi bafuna ukuba baholi kubheka uma elections njengoba sikhuluma nje kubheka okhethweni oselitholile ithuba lokuthi bethi uyena ongakwazi ukuhola abantu kepha ufuna ukubahola eneqiniso lokuthi unesibindi hayi lento ukuthi baba u10 abantu seshawa amanzi emadolweni sexega amadolo usenamalimi engazalwanga nawo yini uyenze ukwenza ukuthi umuntu akhazimule phansi kwabantu bemthande futhi bemhloniphe ikhona into yami engiyenzayo bamthanda abantu bamhalele bamfisela izifiso ezinhle mase fike kumina agezeke abe imanyula abonakala ukuthi hayi uyena umuntu ongenza izinto ezisilelo gogo usho ukuthi umuntu engababusa abantu ngokuqholosha kodwa engezobabhambela kodwa ngeqhaza lokuthi uyazi ukuthi ikhona lento embeka kahle kubantu angababusa khululeke kuphela umuntu engamfuna oyekukhumezayo ngifuna manje ngikunika into zami nje uhlale nje ubheke phansi ubuwenza imisebenzi yakho wena ezonconywa yizwe kunomuntu obhekene nokuthi kusasa uyaxoshwa emsebenzini namhlanje ucabanga ukuvukela kuwena ezocela into yokwenza ukuthi bembuke ngelinyiso uthini kuleyo ndawo angangene egijima bengambuyisela emsebenzini wakhe anginasimanga saleyo nto gogo asibukeke manje lento ukuthi kunomuntu osekhaya owazalwa embethe ithini into yakhe la kwaMakhostulela ngiyamembula umuntu membulwa kukhona imbuzi hambulwa ngayo kukhona umuthi ofakwayo omhlophe okuyiwona ke awusebenzisayo ngesikhathi embulwa ozoqhakazisa izinto zakhe ukhombisa ukuthi wembuliwe manje abuyelwe izinhlanhla zakhe kubaleke ngani gogo kwembula lengubo ngoba uthi omunye hayi ngibulani vela amabhada ngilandela angisakholwa isho ukuthi ngazalwa ngembethe mina uyabona mawuzalwe umbethe ungembulwanga awubonakali into zakho zimnyama zivalekile ngoba usesigujini kufuna la wembulwe khona uzochacha uhlala obala ngisho namadlozi akuzala akakwazi ufihlekile yebo gogo ithwasa lifike namhlanje likhala ngokuthi lifuna nje ukuthi noma inyanga eyodwa uyuthini wena hayi akwenzeki inyanga eyodwa kodwa kona siyakusheshisa mawunento zakho kodwa kubi inyanga eyodwa ngingambamba inomlungu ngapha ngiyathwasa ngesikhathi esisodwa hayi phela uyakwazi ukuthwasa lokho uzosebenza uyakwazi ukuthwasa usebenza ntambama ubuyele emthini yakho ekuseni uyemsebenzini abafuna umuthi wempi unawo hayi anginayo ukudla mina uthini ngabafuna ke umuthi wentombi bafuna ukuthandwa bafuna ukuthakaswa bafuna ukunconywa bafuna ukuthoyela liyabhungu ngiyalithanda engani izoyitshenela yona inkehli yayo ngiyakhululeka ke lapho ngempela ngoba hayi ngishaya ngisho ngenye ingoma ukuthi uyilanda ihlele ekhaya umani uyilanda ihlele ekhaya ilanda ihlele ekhaya mina ilokhu ikhale ngalomfana yebo angiphosa ngiyenza ilutho kodwa nje umuntu makafika ngimina uyilanda ihlele ekhaya gogo kusilandisa abantu abaningi bathi uMakhostulela ukwazi ukusenzela abantwana esizobathuma emagcekeni ingena kanjani lento yakho nokwenza izingane nokuthi usifundise nje ngayo kungamane kuze umuntu ezazi kahle ukuthi kwangane leyo ngeke akwazi ukuyiphatha
omunye esuke emaneze engashadile mhlawumbe wena wenza abashadile mhlawumbe wenza abaganile ezengaganile mhlawumbe wenza abaganile kanti awubenza abaganile usilandise nje kuleyo ndawo uyabona mina kulomsebenzi okwenzela abantu izingane ithongo lami lithanda abantu abashadile nosalotsholwe ngempela yabo selotsholwe ngempela ithongo lami liyamthanda loyo ngoba noba ngathi uyabaleka obeshiya ingane eshiya nezinto zakhe ngoba alibafuni labantu abangakhokhi befuna izingane kusasa bazoyijikjela sebebona usisa abalujile emlonyeni bengasamfuni lo bopha ingqondo idlozi lami ke liyamenzela ngempela loyo osuke ekhokhelwe izingekho ikhalo kubo uyayithola ke impela ingane ngoba izingane ekhale emgwaqweni alifuni Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele kupna kuphela ifinyela khona leli phimbo lika MC Phulobasi ngiyafisa ukuthi sikunikeze inombolo zika gogo kodwa manje sikunikeze inombolo zika gogo asenze kanje bese siyakunika gogo awusinikeze umyalezo nje ongawubhekisa kubantu abama customer akho nalabo basazoba ama customer akho nababukelayo njengamanje la ku Siyaviva TV le video njengoba idlala nje umyalezo ongabakhuthaza ukuthi bephile kahle la bekhona beyiphathe kahle nokubakhumbuza futhi ukuthi basengeza lapha endombeni ubalindile usebenza ngaziphi insuku uqala ngayikhathi zini ukuphi futhi nendawo ngiyanikhuthaza abalaleli umakhosidulele khona la ekhonopha ngithi sukumani ngobuningi benu zonke inkinga zenu nizozethula kumakhosidulela uzonilungisela zona njengoba sengichazile uthi ngiyabatholisa abantwana kuphela nginiluleke ukuthi ungathi mawufuna ingane uboyijaha ufuna mawufuna ingane ube slowly ukuzulandela ukuthi umntwana uzohlala ungaphiki nobusha bakho ngiyanikhuthaza ngokuthi abafuna umendo abeze bazowuthola mabephuma amakhosidulela kodwa ngifuni balahlekelwe inhlonipho gogo sizwa mhlawumbe manje sibanikeza abantu inombolo zakho ngoba ngiyayibona la sizwa kuthiwa uyahlola ngevideo call uyahlola futhi ekhaya uyahlola futhi nangocingo nje umuntu okufonelayo mhlawumbe ukusicathulisa kuleyo ndawo ngamanani ngoba ngiyazi ukuthi ngeke wakuchaza konke masingase sikubuze nje manje ukuthi isilwane siyimalini ukuthwasa kweyimalini uma nositshela ukuthi leyo nto uyumsebenzi wethonga ayikhulunywe edlangalaleni kodwa lokho ngenxa ukuthi ikhathi sezahambisana and abantu abaningi abakwazi ukufinyelela nabe senikuphahlela nikucela ukuthi alivume nibatshena abantu asiqale la kwi-video call sokwenziwani la kwi-video call inani lithini mangihlola nge-video call ngibize u450 kuthi makulaba bakude impela kubo 900 bese kuzothi ke kulaba abanye abangahloli nge-video call kubo 310 abafonayo nje bese kuthi mawufikela ekhaya kubo 200 ngoba usukugibele wahamba wazofika la ngoba uthanda ukufika ubone yes ngizwa futhi bakhuthalele kakhulu laba abafika qathatha kunjalo impela ngoba usuke seyinikeza isikhathi efuna ukuchitha isikhathi sakhe nento ayifunayo ehluphekele ingakho ngeke ngimsukumele phezulu ngimsheshisele noma ngabe usuka kude ekwazi ukubuyela emuva laba ba 900 abaphesha kwezilwandle laba ba 900 abaphesha kwezilwandle nishaya video call sishaya video call engibhekile nami ngimbhekile efuna ngimenzele okunye ngikwenze Sibonga kakhulu kugogo Makhosidulela abafuna inombolo zakhe thatha ipeni nephepha uyishicilela njengamanje 071 439 7634 071 439 7634 yona nombolo ongayisebenzisa mawufisa ukukhulumisana noMakhosidulela noma usebenzise ke inombolo yakhe angiqale ngiphinde wona le 071 439 7634
yona nombolo ke ungakwazi ukuyisebenzisa uma ufisa ukukhulumisana ke noMakhosi uDulela. Akugcini lapho uMakhosi Dulela ushilo ke wathi uyatholakala eConopia emafletini lapho khona ke ongakwazi ukumthola khona. Wathi ugogo usebenza kusukela ekseni kuze kuyoshaya ke intambama u5 o'clock. Enye inombolo ongayisebenzisa ke kaMakhosi uDulela ithi 074 88988086 angiphinde 074 88988086 iyona nombolo ongayisebenzisa kaMakhosi uDulela. Thina nawe ahlangane kwivideo elandelayo. Thank you. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva buka kumnandi, siyaviva no MC Poloba andile umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile wemdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva